Sanibonani, Thokozani yanibingelela mkhulu wasemakhosini ndaba elixuba ngofakazi. Uyanibingelela uNoyiginikile madoda amakhulu. Uyanibingelela umoya ovunguza ukuthanda kwawo. Ayimina lo. Bathi u-dictionary. Balezi Swatini. Ngizokwanda kakhulu ney'bongo besihlalela enganiza ukuthi ngenze idlozi. Ilanga seliyoshona intambama futhi ukuthi silungise kule nto le ebuye idide abaningi ewukuthi la endabeni yedlozi ekungenisweni kwedlozi. Before siqala ke senze nje kusho kule video kuqala kuyasho ukuthi kade ngagcina ukuba nani la. Please do make sure ukuthi you like the video. You do subscribe when ungakaze wa-subscribe, but please make sure you like the video and we share it for those people who you think they are in need ngalolu lwazi engizolusherisha nani. Inamba kamkhulu wasemakhosini ayikashintsha 072 887 1995. Ngizoxila la ekungeniseni kwezidalwa. Kuye kube kuningi ukukhuluma okukhulunywayo abathandazi, izangoma nobani bani. Bathi kushiyana ulwazi, kushiyana ukwenza. Yes, ngakwazi ukuthi lilandeke la besuka besho khona. Kepha ukulanda idlozi olwandle mhlasimbe emanxiweni kuphi kuphi. Sebekhulumile bakuprofitha abathandazi nezangoma. Zibuza into eyodwa ukuthi ngale nkathi kwakusemanxiweni uma ukuthi lasala lapho lonke wena ubugadwe yini sonke lesikhathi? Bese-ke uzibuza ngale nkathi uzuthola amandla okwakha ubani lo muntu obekuqaphile. Usuze uyafika esangomeni sithi hayi fanele ubike umuzi. Ubani lo ositshelile wasazisa? Noma umthandazi ukuthi hayi fanele ubikwe lo muzi kukhalele ukuthi ubike. Why lo muntu engafikanga kuwena basitshengisa? Okungenzeka ukuthi bafikile banganaka. One of the signs ayayakhombise kuyayikhombisa ukuthi kudingeka ukuthi kungeniswe idlozi ekhaya. Ubone iy'nkomo noma utshengiswe ephusheni iy'nkomo zingeniswa noma zingena ekhaya. Okanye mhlasimbe siqhutshwa ngumalusi othize. Ngabe ikhehla elidala noma umuntu othize ongamazi nawe kodwa lowo muntu surely kusuke kungowakini. Noma uzibona nje zizingenela zodwa kusho ukuthi idlozi zizinhlobonhlobo noma uhlobo oluthize. Kusuke sekubeka ngokucacile ukuthi idlozi likutshela ukuthi kade limile ngaphandle ngoba ngale nkathi usemanxiweni. Besemanxiweni idlozi liyaye lifuna ukuthi lihlukanise linalibone ukuthi nishone ngalaphi ngoba kukhona asuke ehamba nani amadlozi. Bese-ke laba abaniqaphile bahlale njalo beyobikela lo osuke esele emanxiweni. Ungathola ukuthi kusuke kuyena yena muntu enizothi uma ngabe senibika umuzi lapha kube nendlela yokuthi kuhanjwe kuyosuswa lapha. Uma ukuthi kulawa amanxiwa angeke kusaphindela muntu kuwona. Kuzoba nendlela-ke ukuthi niyathatha umuntu idlozi niyabuyisa senibeka ikhaya, senibeka nenza ama-registration ukuthi niyaningenisa ngey'lwane, ngey'mbuzi nangenkomo kudiphenda nangamandla abantu uma seninenza yonke into. Kodwa nje the best thing imbuzi yakho yonke into. Ngikhuluma lokhu ngoba abantu uze umuntu ashone le nalena ey'xakeka akasanayo manje imali yokuthi athathe mhlasimbe isangoma noma unyanga kiwe entabeni kuyolandwa idlozi kiwe kuphi kuphi. Kuyezwakala uma kuthiwa kuyolandwa umkhulu unoyibanibani osey'vezile noma umsalukazi esithize besihlele ey'ntabeni. Umuntu owahamba wafela empini osefuna ukubuyiswa kuhlanzeke kahle khona ezokuvuyela ekhaya. Kuyezwakala lokho. Lokho kukodwa kuseceleni kodwa lokhu kungenisa nje idlozi lodwa wena ungakaze uwakhe umuzi noma usuphuma enxiwa wakudihlela umuzi wakini konke usufuna ukuvuselela kabusha. Yazi ukuthi idlozi isuke likhona ngaphandle komuzi.
lokhu engikusho kwenkomo kusikhona kodwa okuyaye kwenza ukuthi liveza ngey'ndlela ey'ningana, kodwa ngibala khona ngoba kuwumnyombo oyiwona wona ojwayele ukuthi uvezeke ey'ngane zakwethu. So-ke umkhulu wasemakhosini lona-ke ngikamfungela undaba enhlixoxa ngofakazi. Umoya lo vunguza ukuthanda kwawo, ijaji leli jaji Siminya, amadoda amakhulu. Cha, kunjalo savuma uvumo lommangaliso lukaThixo lasemfihlakalweni, lamandla sawembatha. So lokhu sikhule njalo nje ngamandla nangey'thunywa. Nawe-ke nxa kufisa ukuthi ngikulekelele kulokho, ukuxhumana nje nami kuyizinto ey'ncane. Sikutshele ukuthi uma ufuna ukuthi kube nokhiye bokuthi ne-access yokuthi idlozi lingantshontsheki, kuba yinto ekanjani. Ukugcina izindlela zokugcina iy'nyongo zekhaya zinjani zokuthi kungabikho umuntu ozedolophu njalo kuthiwa sentshontshe iy'nyongo noma sekwenze njani. Noma uzokwazi ukungena emsamu ngoba inyanga isuke ikhonela khona lokho ukuthi iqinise iy'tilobho lapha nalapha ngendlela e-clean nokuyiyona yona. Yebo. Kufana nawe wena oyaye ufuna ukuthi sewuganwe noma ubone ukuthi umfazi noma indoda ufuna izoletha amalobolo, wena ufuna ukuthi indoda izoletha amalobolo kahle ekhaya. Ngelinye lamalanga nxa usondele eduze kumina sekawufikile ngiyanihlephulela, kuyinto elula nje, easy. Kodwa lowo muntu uma ngabe committed futhi ephilile, engadinge muthi, usunga-add umuthi nje uma ngabe kuthiwa kuyadingeka. Kodwa-ke njengomkhulu wasemakhosini indaba enhlixoxa ngofakazi, asitholane njalo. Inamba kusasele 072 887 1995. Ngiyathokoza, ndawuwe, amen. Siyohlangana emfuleni, siyohlangana emanzini, siyohlangana ey'ntabeni. Kuyakhuleka unyaka wonke namhlanje la ekhaya wazi. Kunezinsiko zakhona, kunendlela zakhona uma ethe umkhulu uphathe ukuthi nokuthi ukuze sizawuncenge sisempilweni yakho, nami indlela engiphiwe ngayo ezawukuvulela ukukhanya phezulu kwesimo sokuphila kwakho nawe. Okuningi sobona ngabantu abajulile nabaqinisekisileyo ukuthi bayazi bafunani. Ngiwa phambili ngisazonilokhu nihlephelela nje iyalo nokunye okudingekalayo empilweni yakho. Ngiyathokoza ingane zakwethu. Ama-calls wodwa engiwadingayo. Don't forget to subscribe and to like the video. Share abadinga ulwazi. Ngiyathokoza, amen.